Bafethu, over 50% of you are watching the channel. Mara, you haven't subscribed. Bafethu, please subscribe. Let's get to 200k subscribers before the season ends. Subscribe. It's free. Welcome to Amavenzo TV. It's the Nedbank Cup, Durban City 1, Keswick Stars 0. I'm joined by Usbuda. Bafo, ngiyabonga mfethu ukubona wena Sithibo neteam lakho mfethu. Ngijabule kakhulu ukuzobukela iDurban City. Sure man. Ngiyibhakaniya party namhlanje ngoba bekudlala iteam yaseKaslam. Ngithe angize ngizobukela iteam yaseKaslam ngibasupport. Ngijabulile indlela abadlale ngayo mfethu. Ngiyabonga ukuthi sakwi final and ngibonga nani the way nisebenza ngakhona nilobe nisibooster kancane neDurban City imele thina ukuthi la eThekwini kubonakala ukuthi team ikhona mfowethu sizokhula kancane ngiyakubamba baba wami and then nginike man of the match awumashiko bamkhiphile intwana yaba ikhiphile umaseko quality but bamkhiphile ngishawe ukuthi bengafuni bamkhiphe no Domingo yes kodwa nakula majita asibheke mfowethu khona la mjita beqhoka number 16 ngamkhohle igama lakhe iKasrik adlala Nandi ngamnikeza naye man of the match bese nginikeze yami man of the match cela ukuneza uMadala ekatini uKeep uKeep yadlala ngicela uneza uKeep uvukile uDarren Kid wenze umsebenzi bese ngawuboni ngiyakubamba ngicela ukumgaya mfethu man of the match yami kwigame namhlanje because ile ntwana ngiyayithanda na into eziyenzile bafo ziyabonisa ukuthi eSouth Africa sinayi product singabheki outside sinayi product isinayo like iKaizer Stars mfethu yenze abafana baseMpumalanga la kwaNdebele mfethu labachita alicavitist and benza 1-2 ngiyabonga mfethu ngiyabonga baba nibe grand Sithibo